Manje ke mana yini engaka bafisa ukwenza ukuthi bafungwazi ubone ukuthi isithwala yona into ezokulungela kuqala nje. Angini uyazi mfowethu ukuthi ke kumanje nje uyazi kahle ukuthi sekuphela iviki ekhaya ukudla ngekho yabo. So manje angikwazi ukuthi ngiphile leyo mpilo mfowethu ngibuke abazali behlupheka ngikhona. Ngiyazi ukuthi mfowethu nawe ubalekile ngendlela yakhe emhlabeni kusenendlela ende kumele uyiphile kodwa ngiyacabanga ukuthi nawe ungeke ujabule uvuka ngelinye ilanga uzwe ukuthi mina ngathatha uma ekutheni ngimenzele umhlabelo wokuthwala yabo. So manje ngoba ngithathe wena mfowethu ngoba mhlambe ngazi ukuthi ke nasemazulwini uzofika understand ukuthi ke lento engiyenzayo bengiyenzela umndeni wethu yabona. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu esikhipha izimfihlo ku-Black Life TV nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo bhuti omncane osunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona njani? Siyaphila njani mama? Ngiyaphila. Cobingela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukele emakhaya ngiqhamuka amakhutha mina. Qhamuka amakhutha. Ubekwa yini esihlalweni sobukhosi? Ngifike lana nje wedati kahle kahle ngoba ngibhalelela ekhaya la. Nginenkinga lana yabona. Manje isitori sami kahle kahle bengisebenza njenge-security. So manje ke masisebenza ke njenge-security ke kahle kahle vele kuyenzeka ukuthi emsebenzini ningashayisani yabo amagazini njengafani ngaleyo ndlela leyo. So kwase kufika esigabeni sokuthi ke hayi ngiyaxoshwa emsebenzini ngoba ngangiphambene nomlungu ngangifike nje emsebenzini ngiphuzile kahle kahle kanti vele wena ubhedile. Ngafika nje emsebenzini ngiphuzile asingalalanga nabafuthi kahle kahle nje sasihlohlene uthi hayi siyophuza kanti vele bangiholele ophathe yabona bafuna ukungixoshisa emsebenzini. Okay. So manje ke mangifika emsebenzini ke ngafika vele angifuni ke vele ke ngishawa na ikhanda ngiboni nokuthi ngifike kanjani emsebenzini angifakile ngisho uniform so ngase ngaxoshwa ke emsebenzini kanjani. Hayi ke ngithe mangixoshwa khona omunye umfowethu ngiqashe naye ke lapha ke ngala ngisebenzela khona. Hayi sakwa ukuthi nayo bengasebenzi ke manje mangasasebenzi mina kwaphoqa ukuthi manje sekumele sithathe ama responsibility njengamadoda mayisibona senze njani. Hayi emveni kwalapho ke ayacabanga ngeke umfowethu asho ukuthi hayi kunomfowabo akamaziyo akazosenzela ukuthi imali ibe lula. Sihambe sekulomfo masifika kuyena ayivele ke zaziphumeleke imali ke sinayo imali ukuthi singakwazi ukuthi siphilise ngaleso sikhashana leso. Bese siyahamba siya kuyena lomfo masifika ke lomfo ayingithola ukuthi hayi lomfo uyinyanga lo. Hayi ke ayisifike kuyena ayasichazele ke lomfo ukuthi ke hayi lomfo bese leyo mfo engihamba naye asho vele asho ngisho ukuthi useplanile vele ukuthi ke uzofika athi ningangitsheli mina mayifika ke lomfo asho ukuthi hayi uzothatha isithwalo yabo. Ngiqale manje ke mina ngicabanga ukuthi lo mfowethu lona manje okasangangitshela manje ukuthi uzothatha isithwalo la hayi ke bese ayachaza kudaba la khona hayi bese ngithola ngilalela ngoba vele nami ke vele imali ngiyayidinga nasekhaya ababheke mina nezingane zami ke nazo kumele lale endlini. Hayi qhubeka ke lapho hayi ke bese ke umfo yasho ukuthi hayi ke kumele silandele izinto kanje akuzothatha isikhathi eside evikini nje vele umehluko sobe sesubona asitshele ukuthi hayi solandela umgomo ukuthi bese asitshela ukuthi hayi izodinga igazi ke lento. Hayi nami ngokungazi ke kwami hayi umfowethu imfaka endlini la mfaka khona aphume nezinto zakhe umfowethu athi nami angene. Hayi nami ke vele kumqondo vele udomekile vele. Ngise traumatized vele nami anginamsebenzi angazi ngilokala ngidleni hayi ngingene nami phakathi ngiphume nento zami. Bese lo mfo ke esize kuyena bese ethi ke hayi asobuye emva kweviki somtshela ukuthi iprocess ethi ihamba kanjani. Hayi emva kweviki bese ethi ke ngibuye mina after 6 days lo mfowethu lo ngihamba naye uzobuya emveni kwensuku ezinhlanu. Hayi sihlala naye ke vele umfowethu. Hayi sithi sihleli ke endlini ke kusho lo mfowethu lamakhatha sinike yona ke uyawagcoba mawuqeda ukugeza nje uyagcoba bese uyahamba ke uyokwenza lento oyenza akulayele ngayo ke endaweni ethize ukuthi uyoyenza. Ahambe kumfowethu ayokwenza lokho angibuya ngitshele ukuthi hey mfowethu sengiqedile ke mina manje kade kumele ngiyokwenza yabona. Hayi sesisahleli nje kanjalo kungena 1.5 million uthi mina hayibo mfowethu uphuma 1.5 million phela manje ngisadidwa yilokho nami manje sengisadidwa yilokho manje ngiyambuza ukuthi hayibo mfowethu nakho ngena imali engaka manje umqondo nami ugcwele ukuthi hayi mhlambe noma imali mhlambe e-UIF esithola emsebenzini engaka pho yabo ngithi mina hawu mfowethu imali engaka ivelaphi ayinayo kukhomba ukuthi manje ke
umangele manje akasazi ukuthi kwenzekeni. Hayi sithi sathi nje sahlele sa-negotiate leyo ndaba kungena i-call kuyena umfowethu. Mangena i-call kuyena umfowethu ayisihleli-ke vele endlini nami ngisamangele ukuthi yibo kwenzakalani ngempela. Hayi kungena i-call umfowethu kuthiwa hayi ufonelwa uma wakhe ekhaya esho ngesilini uma wakhe. Hawu ngithi ngisathi sisalele phela manje ukuthi hayibo kwenze njani. Hayi achaza uma wakhe ukuthi hayi mfowethu ubaba wakho sesishiye. Unishiye ushone kanjani? Ngiqale-ke manje nami ngicijise indlebe phela ngifuna ukuzwa. Hayi sekuyasho ukuthi hayi ubaba wakho nje kade buya emsebenzini uthe nje ngene esangweni simuzwa ngomuntu uyakhala. Mabethi uyachaza uma ukuthi mabethi bayaphuma baza kuyena useyasho-ke lo ubaba wakho ukuthi uhlatshwe isibhobo ngapha, uhlatshwe isibhobo ngapha, ubamba nje indawo zonke ngapha ngaphambili. Sebethi bamphuthumisa-ke phela manje bafonela le-ambulance uthi hawu ithe nje i-ambulance ingafiki ngisho ukufika ubaba wabavele wathulela ezandleni zabo. Ayi ngivele lento ivele ibuye straight emqondweni ukuthi hayi man shuthi lento iyasebenza lo mfoko, shuthi lento akaphuma izolo ayoyenza shuthi isebenzile. Hayi evele isho lo mfoko ukuthi hayi mfowethu shuthi lento-ke kade siyoyenza-ke vele. Kodwa phela vele kube sichazelile lo mfoko ukuthi-ke njena uma sesiyenza lento khona omunye womndeni wethu ozosilahlekela shuthi yena lo mfoko ukhetha ubaba wakhe ngamanye amazwi. Wena ukhethe ba? Mina-ke phela manje hayi ngiyeza lapha ngiqale nje ngiqhubeke ngizofika la kutheni ngikhethe bani. Hayi shuthi-ke mina bengingakasho-ke ukuthi-ke ngoba uthe yena kuzoqala yena kuqala mina ngibuye ngosuku lwesihlanu ezongitshela-ke imiyalelo yami-ke bese ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyokwenza. Ngithi bekuzoqala yena kuqala lo mfowethu. Hayi ngihambe kuye ngosuku lesi-6-ke. Hayi ngifike kuyena sengithukile vele ukuthi ngiyacabanga ukuthi kambe ekhaya ngizokhetha abantu. Mangifika kuye lo mfo angitshele kathi-ke mfowethu bathatha abantu ozobakhetha-ke la ukuthi-ke uthwale ngapha. Oqala uma wakho uyena-ke ozokunika umnotho-ke impela-ke omkhulu-ke yena kuma wakho ngoba vele uyena okuzalayo. Owesibili udadewenu. Udadewenu-ke futhi-ke uyena futhi naye igazi lakhe elifethayile ukuthi angakunika yonke umnotho owufunayo. Owesithathu-ke obalekile futhi wathi umfowenu lozalwa naye. Yena-ke futhi mdala mncane. Umfowethu omncane. Umfowethu omncane. Ethi angikhethe kulabo bobathatha. Ngicabanga-ke ngibuze mina ukuthi ayikho mhlawumbe enye indlela ethi cha yile and manje ayisekho ukuya emuva ngoba sesivele singenile esigodlweni sakhe sayithatha ilokhuzane amakhathakhatha akhe futhi sesizawukhipha nomnikelo-ke lo emileage ivele imali asisenayo vele. Hayi-ke ngiqonga isibindi-ke mina ngivele ngithi hayi ngokukhulu nje ungacabanga ngivele ngithi hayi umfowethu ngizovele ngithathe nje umfowethu lo mncane yabo ngokukhulu nje ungacabangi mhlawumbe ngivele ngisho njalo mina. Why ukhethe yena? Ukuthi manje ngiyacabanga ukuthi-ke uma uyabona uma nje kumina wavele wafika ngenye indlela ngoba kubaluleke kakhulu ngavele ngamthatha ngambeka nje phambili ngathi kahle kahle phela the reason why ngifuna ukuthi kahle kahle ngibe nalento ingoba vele kahle kahle ngifuna ukondla yena uma. Udadewenu? So udadewethu yena ngisuke ngamcabangela oba naye unaney'ngane ey'ncane akasafuna ukukhulisa nawe usaza manje umfowethu vele ngafika emcabanga vele okay yena ngoba vele usakhula akanangane futhi mhlawumbe yena ayikho into ezomlahlekela ngaleyo ndlela. Engakho ngavele ngacabanga yena. Hayi futhi yazi hayi manje-ke ayanginike-ke lo mfowethu sesivumelene ekhaya axobeka amakhathakhatha-ke phakathi angiphephethe ngalezi zinto angiphephetha ngazo angicabanga ngenza ukuthi ngibe strong bese angitshela ukuthi hayi ndoda ngole mangaphosiswa wathi kwakulesine ngiye kuyena wayesethi ngomsombuluko ngizomele ngivuke ngo-12 ngihambe ngiye endaweni enesihlahla esinamagxolo nje lawa lesihlahla lesi esinamagxolo aphumayo lesi sengikhohle igama lasemakhiya abasibiza ngani lesikhulu nje esiney'mpondo nje ey'ningi ey'bhekele sijwayele ukuvuthulula. Athi angiyangoya kuso ila ngizofike ngenzele khona umsebenzi wami. Hayi ngihambe ngekhaya angifika la endlini hayi umfowethu vele akasekho-ke umfowethu-ke manje ngiyabona sengivele kwangicacela ukuthi okay yena njengamanje usephumile-ke kusho ukuthi usawubona ukuthi wenzani. Sengihleli-ke manje la endlini avele afona umfowethu ngihleli endlini angibuze ukuthi hayi bo bhuti omdala kunjani lapho usazameka yini njengoba kulokhu ze umsebenzi uphelele. Manje bese yabuya ingqondo ukuthi hayi yazi kahle kahle bekuyiphutha leli kade ngilenza manje kodwa manje ngoba kuyangiphoqa ukuthi-ke ngiyenze sengivele ngingenile la ngoba manje uthelwe wamfoma echaza wathi mangingayenzi lento ngolwesibili nje kuzothi kusuku sakwangelesibili kwamina ngizobe sengekho yabo. Ngabona ukuthi hayi nokuthi kufe mina hayi
ngcono mfowethu kusale sekuvele kwenzeka nje njengoba sengishilo vele. Okay, so ngoba ufike la uzofonela ba umuntu wasekhaya mhlawumbe uzomtshela le ndaba uzofonela ba? Hayi ngicabanga ukuthi kuzoba ngcono uma ngifonela yena umfowethu straight okuyena ngicabanga ukuthi kuzoba uyena phela manje umhlatshelwa vele. Ngicabanga ukuthi ngcono ngifonele yena straight ngizomazisa ngoba manje Inhloso yakho umfanele uthi angamazise utsheliwe ukuthi uzoshona kanjani? angazange zanginika umhlahlandlela ukuthi uzoshona kanjani. Kodwa nje yena ungitshelile ukuthi uma ngike ngafika nje esihlathini ngadlala lento engiyidlalayo ngayigcoba yonke, hhayi ngiyozwa nje kusasa sekuculwa amagugu. Akangitshelanga-ke ukuthi yena uzoshona kanjani lo mfo. Manje-ke isizathu esenza ukuthi ngifuna ukufonela umfowethu ukuthi-ke ngimtshele nje ukuthi-ke cha, ngane yakwethu akazame ukuba sendaweni mhlampe ephephile, uyabona, mhlampe hleze ukufa kwakhe kuzoba ngcono uma esekhaya ebonwe abantu, uyabona, kungaze kube ukuthi-ke ufa kwenye indawo la angeke ukubona khona umuntu. Ngcono uma efe ekhaya ngoba ekhaya bazokwazi ukuthi bemthathe bembeke endaweni e-right. Uyazizwa ukuthi uthini? Uzofonela umfowenu uzomtshela ukuthi iy'nsuku zakhe y'baliwe angashona noma inini. Ulindele ukuthi ayithathe kanjani le ndaba? Eyi, eqinisweni-ke vele-ke sengivele ngicabangile vele ukuthi vele uzolwa ngendlela alwa ngayo, kodwa manje-ke eqinisweni ukuthi akukho ukubuyela emuva njengamanje ngoba uyavuma akavumi kuyangiphoqa vele ukuthi ngikwenze ngoba iy'nsuku sezisondele. Umndeni uzothini kuwona? Ngoba phela ngeke mina umuntu angifonela angitshela ukuthi-ke na unikele ngami mase ngiyathula. Hhayi angicabangi ukuthi-ke ngoba vele ubufakazi bazobe bengenako vele ukuthi yena ngikhulume naye noma yena engahamba eyosho lokho ekhaya akuzuba lula ukuthi ekhaya bemkholwe ngoba ivele ekhaya imina omdala imina okwazi ukuthi afake isinkwa epleyitini. So manje angicabanga ukuthi bengavuma ukuthi yena ehlise isithunzi sami ngaleyo ndlela leyo, akuzuba lula ngaleyo ndlela leyo. Angicabangi ukuthi bengamkholwa vele-ke kanti vele-ke usakhulela nje engabhuda nje ngendlela abhuda ngayo yena, kodwa hhayi angicabangi ukuthi bengaze bekuthathe bekubeke phezulu kakhulu lokho. Yo, babukela emakhaya sifonele umhlatshelo namhlanje. Le iyangiqala kuye kuthiwa kufonela umuntu omndeni akuchazelwe ngaleni, kodwa namhlanje ufonela yena umuntu anikele ngayo of which shuthi angashona noma inini. Ileyo nto isho ukuthina ngithi. Hhayi ilokho nje ngikushoyo impela dadewethu akukho kunye. Hayi asimthinte umfowenu. Yeah. Sawubona njani? Siyaphila mani njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la kwa-Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi. Ngiyabonga. La e-studio ngihleli nomfowenu omdala uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Ngisacela umlalelo. Yebo. Okay, ngiyabonga. Sawubona wegazi, uyaphila? Ngibambele kanjani njengoba Hayi ncema baba, kuhamba kanjani? Hayi mani akufani nokuhlala. Ngingcunyana manje. Hayi mfowethu. Cha wegazi lemvana angizuba mude kakhulu mfowethu. Nginodaba la engicabanga ukuthi-ke lizoshintsha umuzwa wegazi, kodwa-ke njengomfowethu ngizoqala nje ngokutshela ukuthi-ke nawe uyazi mfowethu ukuthi isimo ekhaya sime kanjani, uyabona. Njengoba wazi-ke nawe ukuthi-ke noma wazi nawe ukuthi-ke imina umuntu-ke ekhaya kuyena osebenzayo nobekwazi ukuthi-ke nawe akwazi ukuthi-ke akunike izinto ey'thize, yabona, ukuthi ukwazi nje ukuphila ekhaya. Angithi uyakukhumbula lokho? Ngiyakhumbula baba. Angithi uyakhumbula nokuthi ngiphile lo msebenzi mfowethu, niyakwazi konke lokho? Ngiyakwazi bafuthu kuphela lo msebenzi and ubusathi uyahlanganisa, ngigcina ukuthi uyahlanganisa. Ya gazi. Hayi mfowethu-ke cha kube nodaba lana oluncane, uyabona. Ngeke ngathi ngiyahlanganisa-ke kwase kuhlangana into ekanje. Ngihambile mfowethu-ke ngathola lokho engikuthola-ke njengendoda, kodwa manje mfowethu le nto engiyitholile isesigabeni sokuthi-ke impilo yakho mfowethu ibe seduzane nokuthi isondele, yabona. Mana bhuti, usho ukuthini ukuthi impilo yami seduze nosisondela? Kahle kahle wena mfowethu uma ngizokhuluma nje nawe njengoba ngicabanga ukuthi uyindoda manje, ngicabanga ukuthi ngizokutshela nje into eqondile. Kahle kahle na mfowethu ngithatha isithwalo la, uyabo.
So manje mangithatha isithwalo-ke kwase kumele ngikhethe ukuthi ngikhetha wena udadewethu noma uma. Manje-ke mana yini engaka bafebisa ukwenza ukuthi bafungaze ubone ukuthi isithwala yona into ezokulungela kuqala nje? Angini uyazi mfowethu ukuthi-ke kumanje nje uyazi kahle ukuthi sekuphela iviki ekhaya ukudla ngekho yabo. So manje angikwazi ukuthi ngiphile leyo mpilo mfowethu ngibuke abazali behlupheka ngikhona. Ngiyazi ukuthi mfowethu nawe ubalekile ngendlela yakhe emhlabeni kusenendlela ende kumele uyiphile kodwa ngiyacabanga ukuthi nawe ungeke ujabule uvuka ngelinye ilanga uze ukuthiwa mina ngathatha uma ekuthenini ngimenzele umhlabelo wokuthwala yabo. So manje ngoba ngithathe wena mfowethu ngoba mhlambe ngazi ukuthi-ke nasemazulwini uzofika understand ukuthi-ke lento engiyenzayo bengiyenzela umndeni wethu yabona. Mana bafo mana bafo ngikuni inhlonipho wami ngiyazi umdala mama nowabo awusho bafo uyazizwa kodwa wena uthini wena ngokukhuluma lawo lonto ekhupha uyazizwa uthini? Mfowethu cha ngisizwa kahle njengoba ungizwa nje nawe futhi cha akukho engithe ngakubhekisa eceleni uyabona ngoba lento le futhi ngeke phela yabona lamagama ukhuluma kufana nokungijwayela futhi ngoba phela manje ngeke ngithethe futhi ngathi nami impilo ngizama ukulihlanganisa wena uyabuya futhi ngapha ngithi ngithembe kuwena ukuthi hayi mhlambe uma wena ihluleke yakhe impilo sekuba yimina engiyokumela nami ngithi ngiyazama wena bhuti wena impilo yami ngithi ngiyayizama wena selemuvuda ngoba uyithatha ithini lonje? Mfowethu wena impilo kahle kahle phela awayizami wena impilo wena impilo isazama wena kwamanje yabona nje ubusase esikoleni ayikho into yabona le minyaka emibili engisazoyilinda wena usesikoleni kusho ukuthi uyabona ukuthi kahle kahle vele le minyaka emibili usesikoleni wena usafunda kusho kahle kahle ekhaya sobe sibulawa indlala yabona. So akuzukusiza ukuthi ngilinde mina le minyaka emibili wena ubusazama thina sibulawa indlala mfowethu yabona. Ngiya-understand ukuthi mhlambe-ke kunzima for wena lokho so mina ayikho into esiyi-understand-ayo la ngoba phela ukudakwa lokhu kwenzayo kahle kahle wena ukuthi wena ungathatha wena ngey'mpilo zabanye abantu wena ngoba nakho ufuna ukuzuza okwakho wena manje ukuthi-ke manje futhi kahle kahle lento wena awume uyayikhuluma kona lento ekhaya wababikele ekhaya uma uyayazi ukukhuluma ngayo. Akuzukungisiza phela ukuthi ngibikele uma ngoba uma kuyena umuntu ozobe kulolu daba abantu abakulolu daba mina nawe kuzongisiza ngani ukuthi ngibekele uma ngoba mina ngikhuluma nawe ngoba ngifuna ukuthi uwazi so angifuni ukuthi indaba ukuthi siyele nale mina bengikutshela nje lento ekumele ngikutshele ngoba akusekho ukujikela emuva uyalwa awulwi kuyafana mfowethu isikhathi sesiphelile sengivele ngiyenzile lento engiyenzayo. Angikhulumanga phela mlejeni angithi nje uyasho nawe ukuthi ngizelwe omunye umuntu lowo muntu ongizele wena yini akungatshela yekele kumina-ke lokho-ke angikwazi phela ukubika kuwena ngitsho usutshela mina manje wena utshela mina impilo yami isisengcupheni kanjani usho ukuthini mina ngimfuna umuntu ongacabangi mfowethu uyezwa ngoba ngiyakuchazela ukuthi-ke lento engiyenzayo ngiyenzelani. Ungacabangi uyabona-ke wena-ke ukwazi ukufona ukuthi awucabangi ngampela wena wenze kanjani ukuthi ucabange ngengane yakho encane wena uthi uyicabange lento enje wena uyitshela ukuthi ngiyacabanga kahle kahle futhi wena ungacabangi wena muntu omdala ongenangqondo kahle kahle nxeseke mfowethu cha ayidli ishiyele ngane ngoba manje wena kahle kahle phela shuthi wena ekhaya nje nasegcekeni lilonke uyasidelela ngomisa ukusijwayela bese kungisiza ngaphi-ke lokho njengamanje ngoba phela yonke lento isiyenzekile usuku selibhekile ayisekho into esazojika njengamanje. Ngiyeke kanjani mfowethu ayisekho into akusekho ukujikela emuva manje seyithathiwe indlela mina nje bengifanele ukukutshela kona kahle kahle siyanda nje le ndaba ngendlela eyanda ngayo kodwa bengikufanele ukukutshela ukuthi-ke awuzame ukuthi uyeke ukuye ebanganeni bakho kwamanje ukuhlale nje ekhaya ngoba angifuni ukuthi lento mayifika bese ifika kabi wena usendaweni errong uyabona ngcono kufice kahle usekhaya ukuze bezokwazi nabantu ekhaya ukuthi bekufice kahle uthulele ekhaya bekubeke endaweni yakhe right usekhaya ikuphi ongcono ukuthi-ke uhambe uyofela kwenye indawo kunokuthi ufele ekhaya. Yazi ukuthi ongcono ukuthi uye ukusidakelwa uyasidakelwa ngoba phela lento oyenzayo futhi uma kufa mina futhi lento ekhona izogcina futhi wemfowethu wena kusho ukuthi kahle ubona iphutha kule nto engiyenzayo mana bhuti angiboni iphutha mina nakho-ke ngane yabona-ke njengoba usungaliboni iphutha kulungileke okusho ukuthi ngithathe isinqumo esikahle-ke sokuthi ngiyenze le nto. Lalela-ke yazi ukuthi uzozwa mina-ke wena manje ngoba manje shuthi wena kahle kahle awufuni nokulalela ngoba manje shuthi wena ubenazo isikhathi sokuthi utshele ulalele wangezwa
wezwa wafuna ukuyiphatha wena webhuti yabona uma ufuna ukuyiphatha ungafuni ukuphatha nathi njengamanje wena usuke uyiphathe wena uzofuna ukuphatha ney'mpilo zethu njengamanje utshela mina ukuthi mina impilo yami kufanele manje ngenze njani ngikade sengiyahamba mina ngihamba kanjani nabhuti benhlanganisa wena shuthi kahle kahle usudayise ngomphefumulo wami wena ngusuzuze wena kunjalo phela mfuthu igazi iqiniso linjalo nje igazi bhuti-ke mina ngikutsheleke leyo nto-ke bhuti ayizukwenzeka-ke yabona-ke le nto ngitshela yona futhi ngisafonela uma wona bhuti uyasijwayela nje kahle kahle khombisa ukungijwayela kabi mina ngixhaphaza ukungixhaphaza ngempela manje-ke uma ufonela umalo-ke uyamfonela kuma ekhaya uyasho ukuthi mina ngithe ngizothwala ngawe uzocabanga ukuthi uma uzoyikhola leyo nto leyo noma sengingahamba noma vele usungibulele akusizi ukuthi mhlawumbe kanjani sesingazama lokhu sixoxisane vele mina usesiyena ngisho wakithi uyikhiphile kimi vele ushilo vele ukuthi usungibulele-ke sengilinde ukufa-ke kodwa sengifuna abazi nasekhaya utshona bhuti uwena wangidala hayi mfowethu angazi kodwa-ke mina okwami bekusekuthenini ngikwazi ukuthi ngikwazise lokho kusukela namhlanje futhi ngikutshele ungaphinde ungifonele ngisho ngingafa uzowazi kodwa ukuthi amakithi namathonga akithi nomkhulu nogogo nomama ngizobafonela namhlanje nabalele phansi bayokwazi ukuthi ngulawo abalele phansi bavele bayazi mfowethu wena nje ukuthi kuphela ulalele lento engishoyo ukuze mina nawe singeke silo siyale nale wena nje hlala ekhaya kufike lolo suku lolo uhambe kahle ngendlela e-right ngoba kuyafana kwabo laba abalele ngaphansi bebazi vele ukuthi njengoba ngithatha lolu uhambo lolo ngilithatha nabo ngiyakwenza lento nabo webhuti yabo into engizokutshela yona mina usijwayelile fuck off Nxese mfowethu cha alehla ngale ngehlanga ndona bona-ke kodwa-ke ngicabanga waze wangaba naluzwelo kuyangiphoqa into kahle nami engeke ngaze nganendlela yokuthi-ke ngiyibuyisele emuva ngoba impilo yami bathi ngesilungu is on a stake yabo so manje mangiyiyeka lento kuyacaca ukuthi kuhamba mina manje ukuthi wayengahambi wena inkinga ukuthi makuhamba mina umndeni wami uzobulawa indlala ukhona nje udadewenu nomfowenu udadewethu akasebenzi uney'ngane ey'mbili uhlele ekhaya ugade iy'ngane akasebenzi akana-matric umfowenu nje uyafunda u-2 years umfowethu ufundela nje ufundela u-grade 10 nje ubumbona nje ufundela u-grade 10 usazophuma nga-matric ayofuna futhi ukufunda isikole uzobe efunda ngayiphi yona imali uma akasebenzi uhlele ekhaya uma iphuma esikoleni lo mfowethu yiphi into azoyenza ukuphuma kwakhe esikoleni ngoba kwakhona ekhaya imini umuntu okade kwazi ukuthi enze izinto ekhaya ayikho into azoyenza uzizwa kanjani usumtshelela umuntu ukuthi iy'nsuku zakhe y'baliwe ivele-ke cha umoya wami wona awukho kahle kodwa-ke njengendoda kumele ngiqinisele iy'nqumo ngiyithathile sithi kwisizulu indoda iphiliswa ziy'nqumo zayo uma ngibuza nje inyanga ishile ukuthi mhlawumbe uzohamba ngaluphi usuku yabona nje ushilo yena ngomsombuluko nje lo eseyakuyona kumele mina ngikwazi ukuthi kusasa nje ngenze lezi zinto lezi shilo yona nithi ngizovuka ngolesibili hayi yonke into isiqondile sho nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyokwenza lento la ngilayele khona ngixobe lokho engikugxobayo yona-ke kusho ukuthi kuyobe sekuzenzakalela-ke khona phakathi kwamabili ngendlela mina engichazele ngayo ayikho indlela yokuthi-ke na iyekwe lento ingabusenziwa yabona nje yabona ngoba kumele ngomsombuluko ngiyenze lento phakathi kwamabili uma kuke kwadlula leso sigaba ngingenzanga mina imina ongeke avuke yini ozoyithola uyazi ukuthi kwamanje i-bank account yami ino-800,000 wayimanje usuke wawusebenzisa angawusebenzisi usahleli nje njengamanje ulinde ukuthi-ke ngicabanga ukuthi-ke phela-ke mawuqeda uma usuwenza isivumelwano kunemali engenayo kuwe ekunika ugqozi nofuqufuqu ukuthi lento iphumaphi imali ngicabanga ukuthi iphuma ayibhali uma ingena ebhenki ukuthi iphumaphi kodwa ngicabanga ukuthi vele iyona-ke iy'lwane zakhe lo mfolo kade sekuyena ezenza lo mkhoshoshwa ngoba phela lo muntu esekuyena kona kuwumthakathanyana lokho kodwa imali uma ingena ebhenki ayisho ukuthi-ke usibanibani ofaka imali iyakutshela nje kodwa ukuthi imali ingenile kusibanibani kodwa irefa ayikuniki okay-ke ashone-ke ubhuti wakho ukhona omunye umhlabelo ngaphandle kwakhe hayi ekukhulumeni kwethu naye lo mfolo kade sekuyena ngicabanga ukuthi iprocess yethu ibisakule stage lesekusona engicabanga ukuthi futhi-ke ngokuchaza kwakhe impilo yami izobe siphumelele ngayo mfowethu eside isikhathi
shuthi-ke yena usinike iminyaka ewu-4 wasethe eminyakeni ewu-4 uma lento sesiyiphilile-ke emveni kwakho sesijuzwa ngayo emveni kwalokho ukuthi ukuqinisa ukusithwalo sethu sesizobe sesiqinisa ngani. Yabo. What if eminyakeni ewu-4 unayo ingane manje? Nginazo ingane kwamanje Zingaki? 3. What if-ke na ekukhulisweni uqinisweni kwesithwalo okuthiwa letha ingane yakho futhi indaba unganikelanga ingane yakho umyeke ubhuti wakho? Ingane yakho yenye into. Angizange nje ngize ukusuka kwami ekhaya vele bekuyizona esekhanda lami vele. Manje bengeke ngikwazi ukuthi-ke ngithi kuyizona ezingivuse ekuseni bese kuba yizona futhi engiyisusayo labantu ekuyibona ngibasebenzelayo. Angazi ukuthi-ke na ngempela ngithini kule ndaba because ibuhlungu nakumina. I don't know if ungase udadewethu angifonele ngitshela into ekanjalo ukuthi ngingathini. Angazi wangempela. Kusuke ukuphoqa wedade ukuthi u-understand ngoba isuke kahle ukujikela emuva sekungekho. Yebo kona vele usuke ungeke vele uvume ngaleso sikhathi leso kwenzeka ngaso kodwa sekufuna uvele uwamukele nje inhliziyo ukuthi hayi kulungile-ke sekwenzekile ngoba ukujika emuva suke sekungekho. Yebo kona kunzima kubuhlungu kodwa suke sekuphoqa. Hey babukele emakhaya niyasizwa kwisiqephu sethu siphela kanje namhlanje. Angazi ukuthi-ke na ithiwani njeni indaba. Angazi wangempela but asithembe ukuthi khona indlela ezokwenza ngayo uNkulunkulu angenelele ingabi senzeka lento eshiwo inyanga. Kodwa-ke Black Life TV siyasho ukuthi siyanithanda, asisikhuthazi indaba yesithwalo, asiyikhuthazi at all. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngulungisani libe usuku oluhle. It's the Black Life TV.